and only to find out ukuthi ngizela ngemali yami. Waphila futhi uhamba ngemali yakho ucabanga. Ha uyathanda nje. Abangiphi ukudla. Uyathanda. Ngilambile. Ngiyonke lenyakanyaka shuthi nje uyashushuthela nje imali wena. Mfethu angithi lento yokuthi ukuzipromote. So thina sesifuna ukuba ngama-celeb. Umngani nale dust le yabhora yazi angazi why nje. Sekuyabonisa ukuthi uAugust ulana. Ngempela uAugust sofikile mnge. Yo. And like inhliziyo yami ibuhlungu kanjani bathatha umngani wethu ku-Brand Ambassador. Maka kumele sijabule mngani ukuthi bathathe oyi-one wethu yabo. Hayi labo ku-Snow White. Hey labo kena basitshela ukuthi bathop ke bangidina kanjani. Abasazi. Maka mngani yabona nje kumele singabanaki siphile yethu impilo. Abasazi kahle bazosiza ngomgodi abasazi. Masimilasha. Bheka le nto le. Cabanga nalento ngihlangane nayo izolo ku-photoshoot bona bamenzele yonke into. Nale bheka iphethe bengiyifuna. Ngicathulo bheka zakhe. Thini ngazo. Ungazikhulumi. Ungakhulumi mzala bheka icathulo ngathi amashishivoya. Bekuthi ngathi khonto azoyenza. Endayizana. Indoda mfazi. Hawu. Umuntu lana namhlanje umfana uyintombazana. Yini manje wena? Anginizwa kahle ngathi niyakhuluma. Hayi kahle wena uziphaphela. Bafuna senza nisithokoze manje. Mhlawumbe into enibhodlayo or nenzani. Khonto azoyenza. Bafuna sithokoze. Into engidinayo. Maka nabo banokuyitshela sometimes bazibeke top. Ungazi nokuthi bazibekelani. Siyafana mosi. Hayibo. Nginokuzibuza ukuthi why kanti banje. Nami into engizibuza yona Fatim ke uyabona ukuthi nje ngathi basithathela nje abo Don't Die Delicious. Bazilethela kubo nje bayasondeza nje uyibona lento leyo. Nokuyibona maka umngani angeke nje yenzakale lento le basisondeza kubo and mina ngiyibonile lento le uzothi ngitshela angeke akwazakali nje manje wena usho ukuthi uStiz no Don bayasondeza abo girl basondeza ngempela shiqi Hayi asamthe umsekelo futhi nawe kancane wena asimele kancane wena futhi into uyayibona ke nalapha bakenza ibrand ambassador yazi ngoba bathathe wena yeah wayidona ke ngicathu mina ngeke hayi awusiyeke emadodeni into yaziyo yini yakuphi yona le asamthe yini yakuphi phapha lo ongoma seminyaka indoda mfazi yo umuntu ubulala namhlanje umfana kusasuye ngeke lathi sobhekana emadodeni cabanga emadodeni cabanga emadodeni cabanga yini makalena uchaza ukuthi bamthathile izolo kuphela uchaza ukuthi bamthathile xa ukuthi angakhompyutha nami ubani yena wakuphi ageze nokugeza uyambona nje ngaso la sinamba yomuntu le hawu uyaphapha ayi maka mngani angiboni yazi mina ngikutshela nje istory nje esifuli and emele sizame kegela ngeke nje sorry basondeza kube and wena awuyiboni mina ngiyakutshela uzothi angitshela ngitshela maka kumele kuba bethu mosi into engisho ukuthi kumele sibachiftise bayasondeza labantu lapho and akumele nje basondeze hayi maka mngani shem yazi nalabo abo Snow White bangidina bayathanda ukumendleleni yethu kumele sibachiftise gela yikenze njani kumele sibachiftise nje ukuthi sukani ngempela ke mnge shapa mangogo sani ulariana shapa so receive hayi izinto ntwana ngihamba ndoda sakutshela intwana yami izolo ebusuku mangibuya le kane wenzansi angifike endlini ntwana ngiyapikara enye into ntwana yami strong kabi sengizithola sengibhala amavesi agijima ntwana yami elemele ngolirecorda lelo athi kuzwise lona akudlala ntwana mina ntwana usasela ekhona mntana longihlanyisayo njalo kontana longihlanyisayo wena kunabantwana abakuhlanyisayo impintshi ka Snow White ntwana le court mfana mfana ngihlanya ngayo mfana manje ngiyakwazi wena mfana mfana uvalo mara ngasi ntwana ishangizalwa ithema lami mina masimba so mfana endaweni ithema lakho vele isijabana vele amakalisiya ntwana tata yaba yo I want ukuphi umvex yazi hello bonana ndiyamazi umvex yo lo mfana lo ukahanje nje every time yazi
Okay, anazi nje umuntu oshuthayo nje lana ama-brand nani. Hey. Okay, thank you. Hayi mara Mvex. Uthi Hotman. Askisi Hotman. What's up Hotman? Ngikhuzile na last man ngilete ka 5 minutes man Hotman dinta. 5 minutes ni. Okay, sharp go shitela fa nyugu before spana Hotman uthi next spana kana. Uyazi ukuthi ngikhola nini. Uyazi Mvex ukuthi ngikhola nini. Mvex uyazi ukuthi ngikhola nini. No, akabuka de. Ushevile. Man nemona bathu batla efethu mona yi1 shebele bathu batla re man. Ke Spanish no dile sola ka simfethu. Okay. Spanish no. Yabo Mvex. Mfethu ke to siya hile bo yetsa. Yazi Mvex Maria ngiyakhula. Man mamela man Mvex. Kunenye nje into engifuna ukuyikhuza nje before ngigibela yabo. So bengifuna nje indawo enice man. Endaweni uhlala izilali. Like ngiphume ezilali ngibuyele ezilali. Okay Hotman so retsa jwang from no. Lale verse leli nalo liyangibalekela la. Mara ntwana mele ngikhulumele nalo umntana lo. Ubani igama lakhe vele? Uyitho bana ngikhoshwa bana lesa sport. No, God. Yeah. Ntwana mele kukhulumele nayo ntwana. Kunini ntwana? Wena vele wena le itala zakho uyazincanywa lezi zokusaba bocherry sale sakhula. Ngamela ushintshe ntwana. Zama ntwana ngithemba ngamela ushintshe. Ntwana ngizokufakela ntwana bheka uzwa la. Uzwa le verse lani khana ngilithola. Uzwa sama all star wena A star mangena thina A saba starter sebethukile saba jump starter ngite kule game saba dominator skijima kakhulu si aviator ungasitest thina sokueliminator fast thina sokithathena hola waiter thina sa actor ayitana yami ngathana uthi sicova like ingcono nale sure sicova retsa jwa from no Mvex asambe so shooter. Okay ngikupa bona nyukupile mfethu mona wona utela matadi ya. Ngikhola nini Mvex? Mfethu kupa ukadime nyuku umpintshitsa abo Snow White kibane ke di-influencer bomama. Yabo futhi masokhuluma ngaloyo. Lelo bisi lelo ahamba nalento yakhe leyana angazi ibisi ama Oreo black and white. So Mvex asenze izinto tu. Uyekela ukungikhumbuza nangalezi zinto ezinyanyisayo. Okay, ngitsele fela e-wallet 5 Tiger awunothwana bo. 5 Tiger. Konjini 5 Tiger Mvex? Phela nawe ukhuluma isitsotsi ngathi ukhuluma ne-out yakho. 5 Clipper. Sure. Bazangathani bangeke isondo. Ntwana my don't die, I multiply. Ntwana that's why they call me don't die Kilisha. Usho kanje ntwana. Ntwana azidala ngicabangela, ngathi ngiziseve before kuphuma. Okay, singayenza le yakho. Yeah, yethe no before vaya man, yabo. Okay, siyakini. So shoot. Wena mfana ukhuluma ngani? Yabona utlare njalo manje mfethu yobona. Ayibona uthiki asabatha uthi. Mamela Mvex. Ngizongayisheka shem kwaze kwababuhlungu la ifika shem. Nangu shem ngihlangana noMvex angithi. Njengoba ngigibelile. UMvex nangu ngitshela ngezimali zokubhadala nani and last time uMvex angishutha kahle without ukuthi ngimbhadale. Namhlanje sikangitshela ngizwa uNeymar khona lamantombazana lomhlophe. Ya ngiyambona lomhlophe. Bese kube nalowo omunye omnyama lo. Ngiyambona ke loyo. Sikangitshela ngabona ngathi okay sho ukuthi uMvex lento le mina bengibhekile kuye sho ukuthi akasayibhekanga. Ngaphela lo mfana lo like ukhuluma nami kanje phela mina sengibhekile lapha phansi sengiyabona ukuthi hawu bantu uMvex. Iyo. Uyakunyela mzala. Manje ayishem hayi. Ngamile ngire matrial ngathi iGalaxy mfana ya recruiter ntwana. Ya recruiter ntwana. Amele ubalale le ntwana plan une potential daddy. Ntwana ntwana ngijime ntwana makalo coach wethu ayikasi ntwana. Wenza. Yazi le shoba kabi. Amane ngidlale nolithe kunamane ngidlale ntwana kanjalo mfana. Yazi le into ukuthi phaphisa kumele ngidlale kunetha nevula. Hayi cabake. Hello Mukele. Hello. Hayi manje usilwisa Mukele. Hayi phela ngifuna ukudlula ngithi ngivala indlela. So lewayi manje umoya wakho phezulu le. Nice. Qeda ukhamba umngane wami. Kodwa ukhapha umngane wakho. Ngiyona ngiyakubona kusulo kwama brand.
Ngiza kanje shebe ngiswabile. Akakuboni. Azi ngiswabile. Akakuboni ukuza ngamagama kuphela. Indaba zama-brand angisashuthanga, i-photoshoot angisayithathanga. Yo. Uvele nje nakhona umvex uvele ahamba nje aphuma kanje. Uyakunyela yazi. Angikho right. Angiyakwazi angisho ukuthi wena njani ayiyenza lento leyo. Chila nje wena mzala. Ufuna ukuyenza. Iyenze ngiyakwazi ukuthi unjani wena simzala. Akafuna ukungivalela ngithi. Yebo. Ngizovalela yena. Mvalele wena mnge. Ngiyasola nokuthi yena le ntombazana emhlophe le or yena le bhumba yakhe le ahamba nayo. It's either lo or lo. Khona ohlokolozayo. Yeah, man ngiyasho ukuthi hayi. Ngiyangibona. Shempeka nawo umngane wami yo umngane wami yethenga ngipenda. Thandiphe. Yo uyayithatha my friend. Omuphi lo? Umngane wami lo like umfisha mhlophe. Mie kahle nje. Uyayithatha ngipenda yakho. Hayi ungathume kahle udlula wena. Udlula wena. Ngiyakuflashisa. Udlula wena. Mina ngithemba wena phela. And ngisakubona kulamalanga. Asho mina ngiyifihla. Ke ngafika nala egas lakho la ngithi ngizokugopola la ngizitshontshe thunyana azange ngithola. Ngihlale ngisheka ngisaphuma. Ngihlale nzima. And before kuba kanje mina ngizohlokoloza yakhe. Hlokoloza. Ngizohlokoloza. Hlokoloza wena mzala. Ngiyaweka. Uzofika la afuna ukufika khona. Izomfudumaza. Ujwayelele ya. Ene lamantombazana khona vithikile chome yazi. Konje bengiyale or bengiyale. Bengiyaleni. Yeah. Asambe ukuhlala nawe emakuleni. Mzala. Sofuna lo. Phela ngeke sazi ifixo eliyadura kulamalanga. Hey. Mina ngiyazi ngikhala ngakho igama number yakho ku Ngithuma number. Mana. Yawa. Ajo wangenza kanje, Safake. Yo. Ngifika ngathi nephini azokusiza. Yabona ne-wallpaper yami imbi kanjalo. Inhle ngiyithanda. Imbi. Kumele kuhlale wena la. Ngiyabona. Straight kumele kuhlale wena la. Late ungitext nje. Ngawari ngizokutest. Yeah, kumele sikhulume kahle manje ngikayi nekiss vele. Hey young man. Shuthi wena awuboni la ngawona uhamba khona. Mawuzobuza mina ukuthi angiboni la ngihamba khona wena awuboni la uhamba khona. Hayibo sisi ngiyakubona une-beef nami wena. Tell spice uyidle phela. Uzongiphaphela ke wena wenziwa ile nto ukuthi umngane wami bamthathile. Uyi-brand ambassador wena bakuthathanga. Ngitshela ngale ndoda mfazi. Hayi ungazongitshela like akusinto engakhompyutha nayo like bheka ayihlangani. Ungitshela ngalo macala wakho ungazazi ukuthi umephi. Sininini umfazi sininini uyindoda. Hayibo na wena. Ima kancane umngane wami uyazazi ukuthi uyapi wena usamile ustakile njengomuntu engahambi uyasho lento abakutshela yona hayi ngiyabona lento enizitshela yona mhlambe wena nabangani bakho manhlangene na asisitshele leyo nto leyo siyayibona niyayibona shuthi nibona into engahlangani ke hayibo wena nje uhamba imoto yakho nje ihamba ngabafana ayina petrol Mugel azingilike asilakho no bengimele omunye umuntu but ngicela uphume jo because ngilike asilakho no and ngidala ngibona wozala bosongibaleka wazokala la mawuleli kuphi mawuleli la ngangigugisi mfiki sale mina ngimelene nethombe wena uyavayi ubhizi namakhola uyemjolweni nobheka uswenke kamnandi kanjani akabratono yithi mfethu zonke kospana la khotmana kospana picho uyashuta up mina ezami ithombe engakazitholi yazazi iponza kazihlala zingihleli la entameni mfethu ngala ngile mawutha bafana uthi bafana mhlawumbe bona laba bomvex bomvex futhi shuthi ngiyanibasela gazi shuthi nje manibona mina nibona ngifanele bomvex nabothando amanzi amancane ke abothando kusinto esingazikhoza singakhompyutha ngabo abothando vele balala la
Wow. Efubeni zethu. Dala ngibona ukuthi vele uyabafuna Angibafuni sebakhona sebala phezulu ifuba phezulu kwamabele. Angeke uzubatholeke Angeke ngizobathole. Shithi yaba owner. Ashithona so yaba owner unabantu wena ne? Angiba own. Unabantu bheka ne? Benyale ngiyozenzela ibusiness yami. Nawe ngicela uyele oyenze yakhe ibusiness. Hayibo angeke uzungitshele. Because Ithombe mfethu. Anyways, Khotman like mabane ke na le Mr. Scova. Le tshwanetse tla go photo shooting ya ya brand. So wena za ngam ka nyugo go a tlong gafa and the man o bua le nna ka ge nna mona ke fane ka ntwi street. Na Khotman ke Jwang Scova ke mfile tšhelete. Unjwetsa Ke mfile tšhelete. Vex what. O fihlile jwang? Sikhulume ke re mona Khotman. Nikhulumeni. Zimina bona labantu bakho. Khotman na ke motho o fana ka ntwi street Khotman. A ke di kene tse ke bamba mo Khotman, a ke bambi ke bamba mo. Because what? So uyaklapa. Uyaklapa? Ngoba ngiyashaya. Uyashaya? And angifuni ungcina sengizibone sengikuvithizile. Aya ungithuseli. Uvuthe nalabangani bakho ngikushaya nabo on top. Ulande nendoda mfazi ngimbeke eceleni nje ngimqondisa ukuthi uyini. So aye abahwa sisa ungithuseli. Abadihwa. Yini manje musothi ubamba la Kwenza kwenzakale. kale wa bua le nna ka teng ka jwale ke mzala hae hore ke ene wa tseba nna ke fana ka ntwi street. Ka jetse go fana ka ntwi street. Wantshegile askiso utheya mara wa makatsa ntata. Ene mabane ne tshwanetse re shootile. Just the way bua le nna ka teng ka re no wa mbamba ene na wa caba ke fana Khotman tse ke tshore ke fana ka ntwi street. Khotman a ke yo ga Khotman a skisa. Go tlonjetsa gore Scova ke boys two girls. Na ga tsho jwale empa re wena ke bua le nna mabane ka teng a bona. Na reacta jwang? Ke bona go mo bona motho tla go shoot o etsa so o utlwa ka ntho I can't say she Khotman a skis man go tla ke na appointment no cause se ne ba tla shoot Snow White le mkhotsi wa ka ra ba itse bana le ipinyana ba batla go nthola ntho so lo nka camera ra o Steezy ka ra ke bona go tsala jwa mfana taba ke tshwantse ke ifakele digogolo abo ke shebesise mfana cause mfana Scova mfetu wa nkhabata a etsa so and di photo tse ne di batlahala mfetu cause di ponza mfetu re tla tsamaya di ponza mfetu and re di ponza re tsamaya mfetu company ya rona e tlawa mfetu Abadihwa. Hello awungithuseli. Uyangidonsa. Yo. Mina ngikwenzeni yini impahla zakho expensive kangaka kanti? Awuboni ngiyapara li brand nna awusi aketsanele limdoda mfazi eya gago esayitsibeng gore e jemile noma e emile o re etsa hayi ke wo jemile la ba batse ba za drop photo shoot yakhe iphelele phi ubuza mina ngibuza wena ngithona so uyazi kakhulu ngaye wena ungena phi kokuqala ipa wena ngadropanga ubheka injazi egame ngezo dropa namhlanje ekoloku ngitshela umpetho abarwa na ona stress Khotman re tla bona ke ska tshwara mara au shebile mfana a go ya motho e kam kenyang kam angtshwara tsela Khotman o sheba mpentse ya Snow White kapa Snow White because bana ba ke bona ba tshwereng kasi pincha Snow White yes e kortiki o we tshwere ke mbadi wona Khotman okay I feel so ya braga nai Khotman wa tseba kopa Khotman ke tse onka idea kopa ke tse choko nyana babo a rata shaytire baba shaytire uthanda imali unjalo uthanda ithombe zami ka ya sobona Yomngani unjani namhlanje? Ngiyaphila wena njani? Ngishapo yazi nangu no Snow White izolo ngiyambona. Lo uwenzeni ke? Umuntu wangishayisa mangimbuza ukuthi ungishayiselani. Seka yangiphoxa ngamtshela ngathi mina ngikwekhe. Yo, yes the bookings di hana ke ena vandag. Yeah, I'm Vex. Dinsa. Vex nyana wakhona sondela ngabonisa abantu. Mona mfethu umpatla mara mfethu. Mawuthi mfethu wena aziphuzile ngale talanyana zakho. Hayi into tsetsa hayi mfethu yamanye. Hayi lo mfana lona mara. Manje wena angixoxele ngobubi. Yazi last ngithi ngiyakushayinisa last ngikubamba nanentshebe nyana. Hey usayabambelani? Ngiyela ke bambelani. Why manje uhamba wena uya ku Mathandosi umtshela lezi zinto umtshele zona?
Mfethu Mina azwena mele u-own i-radio ube ne-podcast yakho ekini yezwa uxoxa indaba zabantu. Sharp lakang akere ne ke fitela no wa stop la to jwetsa gore eng Yazi nala kule kasi leli nje. Ikasi lakho? Amona ke simona umpotsetsa mfethu Wa utshela uMathando silezinto umtshele zona. Wona ke intutsu yetsa ntshwara o tlile Spaneng akere tshwantse o etse Spano Wena ngiyakutshwara wena. manyano Wena ngiyakutshwara. manyano Uyenze kahle mke wamgiva indaba uyaphapha lo highlight umhlaba. Yazini ngamphoxa girl ngamtshela the way angakhona azongitshela ukuthi akaqoqa impahla enganalebisi. Nami ngitshela usicoba. Siri. Hello. Hawu siqala kancane. Hayi uyaphapha bona mngena. Sambiza lento ayenza ubaleke. Mana wangazuthi swiri. Hawu phela ukumbiza kwami. Hawu phela yena uzositshela ukuthi phela siyamfuna. Bengimbiza nje kumele aze ukuthi ukubaleka yini azenza ukubaleka. Akusuwe lokho uthi mfethu. Manje njengomfethu angithi bengikubamba. Hayi grand. Like ngiyakubamba njengomfethu. Emona bona. Wena ntebe yakhe. Ke tlo vake mtshele vie batho opayizisa. Mtshela Ake wona go opayizisa nano. Setsa so. Bomvex. Ngikaze ngakubona uhamba like nentombazane. Intombi yami. Orushela. Ke mana na ke focus ko Spania kana ntaba le bochiri. After dot. Bochiri mana bochiri ba Now we after dot. Ngibonile. Ke thuna kufana ka 2 string. Yabo jethi. Azenza ngathi uthanda imengo ngithanda ichocolate yakho lo nawe yeke into yakho wena. Into yami ile into yakho iyeke le. Abomvex. Yeke into yakho kuyafana nga enhleke melo hambe uye da ku Don yo apologize no busy ula. Ngicela ungichiftele. Yeke into yakho le. Vex imvela. Thina samadoda sifanele indoda yakhe. History. Ngiyamuza indoda yakhe. Yeke into yakho le mfana. Ngathi ukhuluma nami. Ungaphindi ukhuluma nami ne. Mamela okay sharp. Kusabatla lo bona photoshootting ya ka ile la ngako ka iya holo wena. Awunamakha akusuwe kuphela azimvex onamakamera all over. Sharp. Ngiyathemba nokuthi abangani bami bazimele ngibaxoxele ngawo. Mara naye ufuna simcelena kahle kanje umuntu sincenga impilo ngiyasoncenga umuntu ngeke yo maka sibuyele kulo Snow White lo ngitshele mngela angitshela ukuthi he abo guy lapha lalo balekayo lo ngiyambona athabakhe nomngane wakhe uyaphapha kusabakhe mina ngimele uSixova uyamazi mos uyagivana ngimele yena and yazi umngane wami ngimkhumule kanjani kumele simlande ngeke sisolento sobamba uSnow White uyini angimazi yazi and uzibeka top girl uzibeka top makakhohle ngitshele wena mngane wami makakhohle nje asamba yazi mngane siyemakuleni yazi sothenga something yani siyekela labo Snow White abagqoka bonke Ngiyahlangana ukhamba. Nangoke mfethu umvex la bekumele ashoot uSixova mfethu ngihambisele izithombe lezi ka kuyiponza jo. Ungitshela ukuthi uSixova uyambamba nani. Shoot uSixova mfethu boys 2 girls. After 9. Jo. Stova. And la lengilejo izowisi igama le brand yami. Ngicabanga sebathi mina mfethu sengifakana nezitabane la. Mina phuma egamini nje yami once. Ayikho le. Mantwana sasira ntwana asivukile ntwana ezakamjebhule. Vuke asivukile ntwana ntwana yabantwana ntwana. Abantwana? Wena thuya lezi ngiyatsabatu fana. Thuya lezi. Sikazodlala kabi ka. Ngiyakutshela ntwana. No relax ntwana ngasikudala ngithola hlane nabantwana abayithunja yami ngaqola phezulu kwabo bathatha ngentwana encane phezulu kwabo amagama kubani ntwana Thandiwe noSiphi
ntwana. Thandiwe noSindi. Thandiwe noSindi. Ngwana uthanda muphi lapho? Abo yithunja yani. Manje uyashubamba isithembu. Ntwana ungazodlala ntwana naloya manje khambeni ngalesi yana. Lesi ntwana ngicinile ntwana ngimokolele itholo mntana lo. Azivukile zakamjebula. Azivukile zakamjebula. Lo theni king. Khamba. Uthejo ushawa ifoni abona kana phone. Ntwana. Mara ungawari. Angathi uzomhlanganisela ntwana phela inyuki ikhona. Hello. Kambani lo ntwana? Liyawuthile. Ntwana Stizi. Liyawuthile. Asimiye mngane wakho. Right? Ngishapha umkele. Nami ngiyaphila yo. Ukuvela phona. Manje naso uvela suyangaka phambi komngane wami. Maka Awumangancane nakathi uthina sitolo. Awuyazi ukuthi sajola mara uyazi mina nginesizwe mina ngibantu abadala mabadlula la bangihlonipha bangibonisa igudbo. Asimangancane. Oh bese kujengana into kaSnowhite asimiyeke bese ya. Snow White. Mina ngikhona shona. Uthuza Ngizoyenza mos uyangazi. wena Ngizoyenza. ngathile siva sithanda sami. Serious. Ngiyatshela ngizoyenza. Yo bangani bami yazi ngikuphi khona manje ngila ekhoneni ngicela ukuhlangana nalobhuti lo abathi umvex ngentshebe akasangidinanga nale kepisi la kahlezi alibhekise emuva awuyaphapha lo mntwana lo ungitshela nje ezinye indaba nje engingazazi nokuthi ziyaphi zisukaphi yo kunjani mu boy Kumnandi la uphuza amajabula juice kanti angisahleki ngiyiwani la kushubiswa yini angitshele nawe silandele nawe zakulandela zilandela mina uzigadi hayibo nawe usakhuluma nje into eqaqile bo Ngizoyenza. Serious. Ngibheke emehlweni singitshela serious. Ngiyatshela. Serious my love. Yebo. Bheka yazi senzeni. Ngizoyehla Vandag jumpers ngabo ma 6 yalo. Ngizobanga ukulungisela ipaperwork yalo. Usiqoba ngizomgaya icontract yakhe terminated umtshela ukuthi asiphansi imphelele. Yeah. Wena nje. ulungisa isignature ngiyakwazi phela ukuthi awuyanga esikolweni. Yeah, ngizoyenza ngizothi. Yenza Yes. izinto manje ngeke uxabane noSnow White. Hayi izimancane inkinga yakhe. Hayi mama. Yo mngani, uSnow White angisamboni. Sithi nje ngamgiza ngamtshela indaba zakhe. Amagama akho ngiyazi ayasebenza the sign nje athi mhlenyana. Ngicabanga ukuthi uzothatha ibrandi. Angeke, Ke banile soze. nomngani wakhe. Ungene ngomunye umgodo na girl soze nje next kanjani? Yazini ene yena bekasibeke phezulu girl. Buka manje ubalekela indaba zakhe. Ziyamhlaba indaba zakhe na girl ngitshela ziyamuhlaba. Vele yazi. Kunini uGirl adlula njengephela nje. Futhi nje Makakhosi. ngumngani. Jomi, wazala. Zeke. Wena. Angisakophozi Ay, bese ngakuphoza sikhuluma ngalo Snow White yazi. uphi yona leyo nto aziphathisa ushukela umboni vele umhlophe njengoshukela nani ke ngahlala nje lana kulamakasana wenu nganganiboni since ngihlangana nobustizi ngihlangana nalo ubani umvex Uzoma kancane. Hayi ngizomtshela phela ukuthi angamsisanga. Ngikhona mos mina ngizoyenza lento le. Ngithanda wena. Ngizoyenza. Uvela waqediste. Nkulunkulu wami we. Awu uyangijabulisa mugeni. Hayi ke. Uhambe kahle. Bheka ke. Ntambamba ke ngizovela ngabo 6 ngizogada ilinge. Uvela. Ungangilindisi yazazi ukuthi. Angeke uzongifonela phela. Yeah ngizokufonela. Sharp ke. Ngafika uvaye kahle lezo mugeni. nginixoxele ke ngale ndaba kaMvex Sithini mngani? angiyazi indaba yakhe ukuthi ime kanjani naye sekanamamoods nje nyana uStizi naye ungitshela ngani ukuthi la eKasi kuneyinyoka ngizigade abanye Inyoka kaSnow White. Aba Snow White nalomngani wakhe. Ukuthi le ndaba ime kanjani Bayadlala. Sizovele highlight nje nalezo inyoka. Za highlight kuphela ziyadlula. nginukela isigubhu separafini esibamba umlilo Angiyahlale kuyashisa kunganuki manje kuzoshisa Makushisa. khona nje into engizwayo yabo makuStizi ne yena ngizombekela esayidini Ngiyazi. uma ulontuzana uDont Die Delicious bese kube yilo umvex bakanje angazi bathi ithupa zegwayini mara labayana ithupa ziyale phansi embhonsini Ngempela nje Ngiyayibona shiqi. indaba yami. Nginukelwa isigubhu separafini guys asameni singathenga ngapha amakota la Singathenga ngale ngiyawazi. asambeni shem ngibe nginixoxela shem hello mamzo ngibe nginixoxela ngolontuzana Ozana, ay baba.
ay baba, ozana, oza wena man, ay baba, ozana, ozana, ay baba, ozana, ozana, noma kuthumela, manje ngikusike ngaphe speed, ngikuthumi namaphilisi. Siyakubona nawe. Si-right bathu bani, don't die delicious. Ngizokutshela la ngeke ngize ngichithe isikhathi esibhawu thola i-contract yakho guy terminate-iwe ngithola. Sondela phela asizwa. Awuzwa kawafuna ngikusondela. Umvex ngitshela ngale dala zakho yizo zona lezi zinto ezenza ukuthi sikuxoshe la. Umvex ne. Yo. Sure. Athi wena kawusiluzisa ama-client amaningi ekhaya ngithola. So iponza nje yami contract yakho bayihlehlisile na ngumuntu engizosifana nayo kuyaphambili. Like bekungamelanga nokuthi izifike ukuthi usitshele ukuthi ubani ozo-sign i-contract manje because sey-clear, uyangi-understand. And wena umngane wakho uyazi ukuthi wenzani. Not on khona manje. Uyazi umngane wakho ukuthi uwe othatha i-contract manje. Hayi la konke shaya manje. Ikipa lezi negqoko ama-glove yonke into esigayona esibrand yami sicela ibuye necathulo. Hayi shem ngathi ungeza futhi uzozilanda yazi. Lezo zinto guys ngintshele indaba zalona. Angazi uzilande China lo. Sicela yini amakhosela ihlala. Yo babheke. Ulariana shapa mankokosani. Nkamba ka sherela bankopa. Ulariana shapa mankokosani.